Hey, oh. Hayi. Chamacha. Yebo salukwazi. Gogo. Oh, makhosi. Ah, matha. Thengu. Matha. Ngenkulu. Makhosi. Ah, ngane yami ungazikhumuli icathulo lakhululeka njengecathulo la. Idlozi la ekhaya lithuthuke kakhulu. Abantu bala ekhaya ke bahambe phela. Sebazi icathulo ziyagcoka. Ya, amadlozi wakudala lawo ukukhumulisa abantu icathulo. Lawo manje sewathi ukuthi hayi icathulo into zabantu. Yeah. Yeah. Makhosi emsebenzini abangifuni ngicela amandla. Oh. Makhosi ngicela bangimamele bangizwe. Unamandla umama. Amandla makhosi. Nginamandla amaningi kakhulu. Manje phela izinto uma ziyenziwa phela kumele ziyenziwe phela. Yenzelwe phela imfihlakalweni Makhosi. khona zingazobonwa abantu. Mathambo, Ngenkulu. Mathambo, Ngenkulu cha. uyazi phela into nento athi ubhekela kunomunye ongathi ufuna usizo na la elokuze. Hayi ngizohle ngiyobe ngibone ke lo. Naye ufuna amandla naye. Ngenkulu. Ufuna amandla. Manje Mathambo umthetho uyawazi ke phela. NgesiNgisi phela kuthiwa i-patient and the doctor bayibiza confidential uyazi isiNgisi ke kodwa lokho kusho ukuthi imfihlo yakhe nami yaziwe yimi namathongo. Sengizwile khehla. Manje namanje uzwani beni nikhulume phela masenibuza ubhiya phela. Ngenkulu. Ya. Ngenkulu. Sawuthi uya ngale kancane. Ngenkulu. Yebo mama. Manje umama uthe emsebenzini abamboni. Abangiboni. Ngicela bangimamele bangizwe. Iphinde bapromote. Kuphuke makhosi ngicela. Awuzweke. Nime ndawonye. Ya. Ya. Makhosi. Ya. Manje ufuna ukuba yini? Ufuna ukuba yi-manager, supervisor, director, CEO. Ufuna ukuba yini? Makhosi ngicela ukuphatha manager. Ba manager. Manager incane. Makhosi. Ngizokupha into yoku-CEO. Makhosi. Ya. Hlalele ku-board. Director. Makhosi. Wonke umuntu azwe ngawo. Mlungu, umuntu omnyama. Makhosi. Lokwamandiya nje. Yabona futhi mangibheka phela esimeni la. Khona nje umfana nje omunye umpofana ngathi ikhabathi. Makhosi. Yabona esimeni esiphezulu. Yabona. Athi kuhambe kupimpe nje. Makhosi. Ya. Yabona igama lakhe ukuthi igama lomuntu liyadula uyofuna inkomo mara ukhona umfana omhlophe okuhlupha emsebenzini. Ubo. Ngibona kahle ke. Makhosi. So manje uthi ufuna into yokuphakama. Mamela ke gogo. Imali yala ekhaya le iphakama. Angifuni la msana. Imali uzoyifaka phela lena ngebhenki. Siyabonga. Siyabonga. EFT basho abantwana abancane. So lento engizokupha yona ayifuni imali eningi. 40,000 nje. Siyavuma. Uzofaka u-20 wena uma ufika manje endlini. Wasuphakela, fake futhi omunye u-20 wakho. Siyavuma. Makhosi. Manje ufuna ukuphakama. Asuphakamise umsebenzi kamama waphakame kakhulu ngoba into yokuphakama. Lento leyo ufika uyifihle lento mama lento. Hayi into phakama kanje. Hey woza wena egreen woza la woza hey woza. Mama. Hawu.